Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini subscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sika-AA eWard 84 ekuseni nje lapho i-MK Party ibiyenza itiye nezinkwa ukunikeza ogogo nomkhulu nanoma ubani nje ofikayo ekuseni eze eklinikhi esalindile akwazi ukuthola okuya ethunjini ngoba phela kwazise ukuthi kuyabanda ekuseni. Kodwa-ke awuyibonele ukuthi bekwenzakalani kulama video alandelayo. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha nasekuseni moya ongcwele, haleluya, nasekuseni ilanga lokulunga siza kuwe nkulunkulu musa. Namba abantwana bakho baba baqala umsebenzi omuhle nkulunkulu wethu, babusise basamile lapha bapha inhliziyo nye ngoba kukho ongakwenza ngaphandle kothando. Lithi izwi lakho moya ongcwele, uma ungenalo uthando ufana nensimbi ekhencezayo nethusi elincencethayo. Baba wethu olungileyo, baphe njalo uthando olungenamkhawuko. Siyabonga ngabo nalo moya ukuba Nkosi yami baqalele umsebenzi omuhle okuzosiza abantwana bakho abavuka ekuseni, abanye behambe kungekho kona vele abazokudla, kodwa ngoba Nkosi Jesu sekukhona laba bantwana. Babusiseke moya ongcwele ukuthi konke abakwenza kuqhubeke, abathole noxhaso baba wethu ongcwele ukuze lo msebenzi abawenzayo nabo abasebenzi nabo siyazi abathatha intweni, kodwa ngegama lakho Jesu Kristu siyazi ukuthi wena uzobapha amandla okuqhubeka njalo nalo msebenzi, bangapheli endleleni bese ziyahleka nezitha zithi babethi benzani. Kodwa uNkulunkulu omuhle, siyabonga ukuthi wena uzoqhubeka nabo usuku babusise nasemakhaya yabo-ke baba, bashile nabo imisebenzi yabo, abaklinile ezindlini kodwa bazokwenza lo msebenzi. Phinde ukubabusisa ngabanye egameni lomfeli wethu uJesu Kristu, amen. Amen. Hayi kusekile basisi awubheke nikadiwe nala ama-bodyguard. Amanda sanibonani si-women's congress yaka MK Party ku-past 4 Phungula Ward 84. Senza itiye la eklinikhi kwa-AA ukuzosiza ogogo nomkhulu nalabo abaxinekile ukuthi bathole itiye, kube khona into ezohlala esiswini, bathi bethola i-medication yabo kube khona asebekudlile. Senza lana ama-sandwiches sifaka poloni, siyabenzela, sibafakela, sine-coffee, sinetiye, sinama-eni lana singomama sibambisene baka-Ward 84 ukuthi sizosiza umphakathi kule klinikhi. Siyacela nje ukuthi into yethu iqhubeke kanje, sibambisane nibomama, senzeni into eyodwa, sibe noNkulunkulu phakathi, omunye nomunye amazise omunye, siqhubeke njalo. Iy'fiso zethu engathi singaqhubeka njalo, simile sibasize omama nogogo, singomama base-84 past 4 Phungula Zone, MKP Women's Congress. Abantwana bamsholo sholo Women's Month. Amadoda asemtshezi. Sibambisane namadoda ne-youth. Ongagqokeli bafana uma ibhayi leli la MK. Avela umuntu esifazane. Soba ibhayi.
Ungalibeki phansi. Cha, liphansi lo. Phela kuyashutha. So bese libeke mase isikhathi futhi. Alitiye bo, babangena. Ngoba semva kwalo wasisikole kube green ngimtshelile. Ma alitiye nesifo. Ayombonini ngimtshelile khombisini. Ake sibonge nje makhomanda ukuyimisela kwenu nempumelelo yenu. Sesiyoqeda manje umsebenzi wosuku. Hey, siyabonga ukubambisana bomama ke ngathi ngaba nje njalo nje. Side sibumbene nje siyimbumba. Senzela kumphakathi wethu asizenzeli kahle hle thina. Senzela umphakathi ogulayo ongaphilile omunye awuthathi entweni. So sibonga-ke nje unomphathi weklinikhi esiphathe kahle namhlanje ethe nje hhayi asikhululeke sikhululekile kulokho esikwenzayo. So makhomanda amandla amandla